Ubangakaqedi umlisi okomeliswe ngemoto laphana bephume umkhankaso we-1 million School of Shoes. Sawubona kuphi nakuphi lapho ngiyakhona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yini Mathinda Cebisa intombi zomqamela amehla abanye abaqamela imali zikwazi. Ngena wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanca othonze kulungile upress subscribe button share uphinde comment ukhulune konke subscribe ayikho khamba usisenze zibe wena uqala uthola notification masifile vethamba phambili. Ngenza wethu ulinda Mfekayi okuyena ophuma umkhankaso ukuthi axhase ikole ngayo ke i-social media laphana kanti wenzelwa i-donation online mawuthi khona imali ofuna futhi ukuthi uyilethe siqu sakho uyilethe mawuthi futhi uwazile ukuthi uthenge icathulo umnikeze uyakwazi ukuthi wenze lokho umnikeze qonise laphana ke abaka 7 times funeral ngemoto ye-BMW ekuyiyona azogijima ngayo eyilethe icathulo eyilanda ezikoleni nakubantu uzobe ehamba ngayo kanti bathe bayimisele ngokuthi baphinde bamthengele enye baqinisekisile ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bazothenga imoto bemnikeze notebook ukuthi aqhubeke asize umphakathi. Kanti laphana ke ulinda Mfekayi ubehamba nobaba Ayanda Msweni njengoba ke sazi ukuthi insizwe ehlabahlosele laphana ke kwezebhakede noma ke kwezokusiza umphakathi. Ngaphandle komusho isikhathi sakhe sigcina sihlala kuyona ke ivideo yazo lezi insizwa zichaza. Africa my continent, Africa my home. Ngizokhuluma kancane ngoba silapha eFriday. Friday sama nolinda Mfekayi silapha kwa 7 times. 7 times inkampani enkulu eholwa ubaba uSibisi. Ake sondele silalele esemoyeni ekhuluma noLady D. Sizwe ukuthi kwenzakalani. Ulinda Mfekayi uzokhumbula ukuthi uke wanikezwe imoto omunye uthathu. Sawubona mama Dudu ngiyabingelela kuwena nabalaleli. Yahamba leyo moto ake sondele sizwe ukuthi kwenzakalani manje. Hey Mamdudu, ngiphethe indaba ezinhle kakhulu, ezinkulu, zinkulu ngisho kunami ngisashaqekile. Mhlawumbe nawe uyeza ukuthi ulinda Mfekayi wakhuluma naye ngalolu yasuku akafani izwe alifani naleli la namhlanje. Ngila eFryhead kwaSibisi ubaba uSibisi uThabani Sibisi wekhampani okuthiwa u7 times funerals wangizwa kwishow yakho Mamdudu ngalolu suku ngikhuluma. uSibisi wathi mayengizwa wachazeka wahlabeka umxhwele ngendaba yokuthi kunomuntu othi ufisa uqoqa icathulo eziwu1 million anikele ngazo kodwa kwangagcina lapho uSibisi wathi cha ingiphathe kabe yokuthi lo muntu akanayo imoto. So ke ngila ubaba uSibisi ungibizile mangifika ubaba uSibisi upake iBMW la yathi Mfekayi nansi imoto yokusebenza hamba uhambisa icathulo. Angazi Mamdudu ngiphelelwe amagama. Ubaba uSibisi unikele kwi-campaign okuthiwa i-campaign yami 1 million pairs of school shoes ngemoto yakhe yohlobo oluphambili ebizayo kakhulu iBMW F30 i320i ukuthi cha mfowethu usebenza ayigcini ngalokho uze wayibhala ibhaliwe nje ukuthi Linda Mfekayi driving by 7 times funerals. So ilokho nje mawami lezi indaba engifica la ekhaya namhlanje. Siyaphila mama njani nina namhlanje? Mama uLady D impela ngumlaleli omkhulu woKhozi FM. Ngathi mangilalele cishe beniprofile umfoka Mfekayi emavikini nje adlule. Hayi ngimlalele ngithola ukuthi kunosisi bemboleke imoto emlekelela kulento ye-school shoes campaign. So kwasho ukuthi leyo moto yayisihamba ke sezobuyela ke manje angabi namoto. Ngakubona nje ukuthi umsebenzi awukhuluma ngayo neconcept akhuluma ngayo ka1 million pairs of school shoes inkulu. Icampaign le edinga ukuthi ngempela abe mobile.
Ngabe sengithi-ke mina ngikhulume nonkosikazi uthi, hey nkosikazi, ngiyacela ke sibuyisele emphakathini kulento engiyilalele engizwayo okhozini engathi singamlekelela ubaba uLinda Mfekayi ngamasondo ukuthi akwazi ukuhamba ngoba kubukhuni mama Lady D ukuthi ufike ucele ukulekelelwa ngokuthi udonethelwe iy'cathulo uyihambise emphakathini kuthi nosefisayo ukukudonethela iy'cathulo awukwazi futhi ukufinyelela la kakhona uzothatha iy'cathulo. Ngase ngithi mina no, asimnikeze imoto ubaba uMfekayi azokwazi ukuyisebenzisa aqhube le campaign yakhe. Asigcinanga-ke lapho-ke mama Lady D, sithe ukumnika imoto, singamnika imoto ifike ihlale ngoba uthola ukuthi akanazo iy'cathulo. Sathi ake simnike nesitokhi sey'cathulo amaphezi awu-50 okuzothi uma ifika ngale moto ahambe beqale wenza lo msebenzi nombonayo mama Lady D emgwaqweni ey'koleni emakhaya akwazi ukumlekelela-ke ikhule le campaign iziyofika kulo 1 million. Lena-ke mama Lady D esimnika yona namhlanje i-BMW simnikela ukuthi aqale ngayo aqale le campaign abeyiphusha kodwa isifiso sethu ukuthi simthengele nje imoto okuzoba ngeyakhe as ikhampani 7 times esiyomnika size simnike ne-logbook yayo ukuthi lento yenzela isizwe inhle kakhulu nathi besingafisa ukuyenza kodwa ngenxa yemisebenzi esiyenzayo sigcina singakwazi ukufikelela kubantu nokubuyisela nje emphakathini. Sasithi hayi ngoba khona abantu abasigijimelayo abafana nabo Linda Mfekayi abafana nabo baba uMsweli kungani singaphosike uma sizwe ukuthi baney'khalo ey'fana nalezi ukuthi bafuna ukusiza umphakathi kodwa amandla kuye afike anqundeke. So uhlelo lenu nje ngangililalele Lady D langithinta kakhulu ngathi angikwazi ukuthi umphakathi mina ungisapothile ngoba mama Lady D kuyiqiniso ukuthi nathi ebhizinisini lethu imali siyithola ngawo umphakathi lo okwazi ukusaphotha ibhizinisi lethu lokungcwaba le-7 times funeral. Ibona abakhokha ama-premiums benza yonke into mama Lady D. So kuyilungelo lethu ukuthi nathi mase sinakho sikwazi ukubuyisela emphakathini ngoba yabona kubuhlungu kabi mama Lady D ukuthi ingane uma ifika phakathi kwezinye iy'ngane izenyeze mama Lady D ngokuthi ayinazo iy'cathulo noma ayinayo i-uniform. Ngizwile nje nalo ukuthi ukhozi lune-campaign oluyenzayo luka-Back to School. Mama Lady D, yizo zonke izinto thina esingosomabhizinisi esithi masizizwa sithinteke mama Lady D esinesifiso sokuthi nikwazi mama Lady D ukuthi nisithinte ngathi sikwazi ukulekelela kulezo zinto mama Lady D siqhubeke siye emphakathini. Africa my continent. Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Yilokho esikhuluma ngakho ubuntu. Usikhuluma ngobuntu la. Ubuntu umphako ongaboli. Ubuntu. Nansi into Linda Mfekayi driven by 7 times funerals. Hey, le moto. Uhamba ngeJalimane ke. Uhamba iJalimane le. Beseduze mawuyizinyosi. Asizwani nelanga ngicela ukuthatha ikepisi Asiqaleni phansi. Ungayifundi usheshise. Oh, mana ngayifundi usheshise. Yeah, kufanele beseduze mengabe. Faka okwase China lokho faka lokho kwase China kwanikwa mina. Behind scenes esiphumelele uzongisiza sisi ungibhalele phansi equipment ethengwayo ngiyoyithenga ngeke mina ngilokho ngibaliselwa abantu ngeinto zabo. Nansi asifundeni siqale phansi Linda Mfekayi driven by 7 times funerals. 7 times funerals. Yes, abangcwabi nazi ezinye zeyimoto zabo. Woza nayo mampanza nabantu baka TikTok sengibafakile ngifuna babone nabo ukuthi ezinye zazo. Nje hayi ukuthi mhlambe angithi la sikhulumi ngenamba yokuthi zingaki kodwa sikhuluma ngokubuka istandard. Nami ngumncwabi ngiyazi ukuthi uma kukhulunywa ngalezi imoto hayi kusuke kunzima kakhulu. Nazo lezi i-Range Rover lela phakathi nama Mercedes ama ML nazo yizo umsebenzi. Mana kuzokwazi ukuyidrive. Ngudriver nje oyicathulo. Ngisebenze kakhulu emafamily ngideliveriswa abelungu amabhunu edlala ngame ngithaza namhlanje ngideliver into ethandwa yimi icathulo and ngizoyinqumela ukuthi ngiyangaphi abelungu bafike kuseni akutshela ukuthi layisha lo hambisa lo side no not anymore njengamanje ngilayisha icathulo ngihambise ezikoleni awuyivule ke sibone phela hawo ngesiyenze lutho
ngeke siyenze lutho. Yeke icathulo Ayihambi yodwa, ihamba nezicathulo. Nakubantu baka TikTok, bantu baka TikTok ngisazoyixoxela kahle, ngisazoxoxa, ngiyazi nesibambe phakathi. Ubaba uSibisi unginikeza ungichasa ngemoto eyakhe, it belongs to ikhampani yaka 7 times, but bathi bayangidrive for now ngale moto. So ihamba nezicathulo amaphaya u50. kuney'ngane eziwu-50 ezothola iy'cathulo Kunengane kule moto ezothola izicathulo. mhlawumbe ungasushaya upetrol uzokwazi ufaka upetrol ngoba engathi iyathatha Uyayifisa ibe khona into engathi unamanga ukhiye ufakephi ukhiye mana kanti imoto ifaka ukhiye mana ngisikhuluma cha ngokaphoxeki ngokungaphatheki kabi iyafakwa hayi msweli now ubona ungafakwa phi la ukhiye Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Hayi ngena msweli. hey ibomvu phakathi ayikhumbuza isituphi sakini Kubuza isibomvu sasemntuba.